Sanibonani guys, another day, another story. Ngithi mina uthi umama wabantu yeyi ukuphi umndeni uhlukana phakathi kuma umshado wengane ingane kushuba emndenini cishe kuphume ekhishelwana ibhamu ngenxa yalabantu besalamuzi. Hayi uthi ke umama thina nje sabantu basemakhaya uzoba sabantu basemakhaya so ithe kusiza mangabe kukhona into ebalekile elethwayo yabo. Uthi ke mina ngilo muntu lo ojwayele ukuzethekwini so abantu abaningi bayangethemba ngokuthi makuzothengwa izinto ezibhalk mhlawumbe uthi kuzothengiwa iy'ngubo lezokwembesa nani. Uthi hayi kushada ke ingane kadadewethu. Uthi hayi okay kube ukuthi-ke udadewethu phela nawe yazi kusuke kubhizi kuphithiza mase yangicela-ke athi ngiyacela sisamcela ukuthi kube wena uzohamba uyomthengela eThekwini iy'mpahla lezi zokwembesa zonke nje lezo zinto umatshalo umacansi uyacabanga yonke lento ethengwa ko-Durban Station mangabe kuwukuthi kuzoba nomembeso. Ayithwa nangempela uthi lo mama ngivume nje with pleasure Nkosi yami ngoba vele ngijwayele ukusiza yabona lana ngivume udadewethu uthi ngakunankinga sesingakuyela ukuyokuthengela bekuyini ukuthenga ingubo vele eThekwini ngihlezi iya. Uthi hayi nangempela usisi enginike imali engango-50,000 yezwa. Uthi lapho umuntu nje orelaxile onemali vele wayengenandaba ngisho nanokushintshi nani. Uthi hayi okay anginike lo 50,000 asicela ngihambe. Uthi hayibo ngibabaza nami uthi kodwa ngathi sumningi kakhulu kodwa futhi mangibuka izinto eziyothenga nazo zaziningi. Uthi hayi nangempela ke imlowa yami ngivedane ngifake ufele emntwini la yezwa. Uthi mengifaka ufele emntwini because ngangazi ukuthi eThekwini phela zikhona izigebengu but ngangazi ukuthi ngiyobanjwa ngesalamuzi. Hayi uthi-ke umama ke lo ngiyahamba sekuyisonto vele leli ntuzane leli vele lomshado. Hayi uthi ngihambe kumama uthi ngihambe nginakho nje lokho khona leli gazi lokhu lingishiya ukuthi Nkosi kungenzeki lutho nje olubi yabo. Uthi khona lento lokhu ingitshela ngase kube khona into ezobheda kodwa angiyitsheni lokho yabo. Uthi hayi ngihambe ke uthi mangifika ngibeke la imali ngifake la. Uthi ngiyahamba angithi uyazi ukuthi before ufike koMansele kuphi qale mhlawumbe uhambe uyabo. Uthi naye qale ehambe ke ethi nje kube khona into ethi aqale ngokuyothenga ithenge no ufuna uqale mhlawumbe ngiyodla qala mase ngiyahamba ngiyothenga khona ngoba vele ngizobe sengiphethe imithwalo yabo. So ngizoqala ngithenga ukudla ngihlale phansi ngidle mhlawumbe ushwama noma ini mase ngiyasuka sengiyothenga ngoba mase ngiqale ngokuthenga ngisakwazi ukuhlala phansi ngidle because uzothenga into eyiningi yabo and uzoqasha nemoto ezosuka la eThekwini imbuyisele emakhaya. Hayi kuthiwa kumama nangempela ehlaleke esitolo kaShwama-ke esephuma nje isitolo saShwama sethi uyawela-ke uyogibela ethi ndawo sabathatha e-Durban Station into wagibela le ngase YMCA noma wagibela lapha ku-field. Kuthiwa-ke yena-ke ngobufield wayengawujwayele kahle athi hayi uzoya ngase YMCA. Kuthiwa nje ehambe kuthiwa sahamba nje sawela irobhothi budane kuqhamuke ubaba nje kuthiwa lo baba lo amfuthe kanje kuthiwa lo baba ngathi unobunyanga yabo ufake nezinto lezi zenyanga lezi ihlalu yabo nephandla. Ayithiwa ke amfuthe ngento lo mama athi yonke le mali oyiphethe sizophenduka amaphepha. Uthi lo mama vele ngizinhliziyo ishaya ngamandla ukuthi uthi kodwa ngibe nalokho uthi hayi iseThekwini bangibamba yabo. Uthi hayi kodwa futhi kuphinde ukuthi sibaba. Uthi ngithi kusanjalo vele ngiqhwetshwa umunye umama ethi uyamuzwa lo baba uthini lapho ngiphethe imali engakanani. Uthi lo mama vele ngisuke ithi hawe manje nami ngiphethe imali yabantu yeza. Uthi ngivele kushuthi ngiyilahle lapho shise kase ngifutha khona into angifaka yona mhlawumbe ewumuthi angi-understandanga. Uthi hayi sikhale nalo mama uthi sisakhala kanjalo vedane kuqhamuke omunye futhi umama ethi hayi bona sebenigilile. Uthi sisi thina ethi sisi simbuza ukhuluma ngani asho ukuthi hayi kunomuntu la obhizi nabantu oshintsha imali zabo ziba amaphepha kuyakhalwa kuthiwa futhi uma ngampela ungawuthatha ngo-action early iyashintsha ngampela imali. Hayi kuthiwa besho lokho seceleni athi awu uNkulunkulu wami kodwa ngiyokwenze njani imali yami engaka naye lo ashathi awu ma kodwa Jesu ngothini kusisi imali engane yakhe. Ethi lo mama hayi khona ubaba osizanayo engimaziyo ongakhona nje ukuthi anisize lento le ngoba lento iwumuthi kahle kahle into abasuke bekuspraya ngayo yisalamuzi. Hayi kuthiwa uthi simthembeke lo mama because lento vele ibukeka ngazuthi into esasalamuzi. Uthi simthembeke athi lo mama asiyise kwelinye itafula yabo umuntu odayisa etafuleni. Uthi mefika kuyena lo muntu udayisa imithi vele la etafuleni. Uthi mefika ke amtshela ukuthi hayi bona abo mama nabo babe nenkinga efana nalaba kade ubasiza
yabo uthi lo baba setafuleni avuma athi hayi okay ngizobasiza ngicela usale ungibukela lana-ke khona ngizobasiza uthi hayi ethathe imithi nje u2 yabo lento engathi ugodo njengazuthi ugodo oluncane olusikiwe lwaba yinqamnqamnqam kuthiwa athathe eziwu2 lezo yinqamu ezithatha noplastic abamnyama u2 ahambe nabo-ke labo mama boba-2 ilo mama lo ozothenga into ozomembeso nalo kade bekhala naye emgaqweni abahlangana emgaqweni ayithiwa uma behamba-ke uthi umama esahambe-ke masifike kuleli passage fike nje endaweni eyipassage kodwa elingaphithizi uthi masifike kulelo passage athi lo baba ngizodla lento-ke ethi eyaququdwa lento yaququdwa iphimiswe uthi imali yami ingaphenduka amaphepha imali yami ingaphenduka amaphepha ayithona ngempela-ke beyidle-ke beyiququde imali yami ingaphenduka amaphepha ethi ungayiqedi hayi engayiqedi mesethi into ozongenzela wena uzokhipha yonke imali onayo uyigoqe hayi ukuthi oplastic kuthiwa kwakuwoplastic no newspaper kuthiwa athi-ke labo newspaper uzothatha imali yonke onayo uyigoqe ngalabo newspaper labo mase uyifaka kulo plastic yezwa mase nawe futhi uzothatha yakho nawe igoqe uyifake newspaper uyifake kulo plastic mase niyahamba-ke manje uyahamba uyothimisa lapho ungabheki emuva usho ukuthi imali yami ingaphenduka amaphepha mase uyathimisa lapha mase uyabuya uthatha imali yakho angithi uyaboya imali uyibeke kanje izandla zothuke ikhona yalo omunye khona yakhe ngala mase yasho ukuthi uyayiboya yakho ukuthi ileka right athi lo athi uyayiboya yakho ileka left athi lo mase sithi ubuya futhi uzothatha imali ka left uma ubuya uzothatha ka right hayi kuthiwa ngempela eqale kuthiwa kuzoqala kuhambe-ke yena lo mama lo kuthiwa hayi ayifake ngampela yonke imali 50,000 awugoqa nge-newspaper awufake eplastikini nalo mama naye yabo ababukani nomunye uyibhekelele kuyayitatazelelwa naye kushuthi agoqe yakhe imali lo mama naye ayifake elentuzeni so yalo mama nje yona yayiqumbe kakhulu-ke yalo mama masebuka ngabo ngizosithola isitori hayi kuthiwa nangempela-ke alentuze-ke ahambe-ke kuthiwa ahambe lo mama lo eyothimisa kuthiwa kalo mama eququde ephimisa le nyanga le kushuthi isuke iswapha ngala ukuthi le yalo imali siya ngala le yalo siya ngala ayithiwa nampela umama buya athathe uplastic wakhe ka left athi ima-ke ima ungawubuki uplastic futhi ungabheke emuva ungayivuli futhi leyo mali ayithiwa nampela umama because kumele beqede iprocess nalo eze mase lo ezothathe yakhe futhi imali ayithiwa-ke mase-ke eyabatshena ukuthi le mali le angeke nivule ngoba manivula manje izobe isiyamaphepha vele izobe iyamaphepha kanti maningayivula mhlambe after 30 minutes izobe isi-right ayithiwa nangempela-ke lo mama lo athuke yabona umshayo uvalo athi okay babonge kulo baba-ke abatshali bebuza ukuthi iphosi zokhokha kanjani ababuza ukuthi abanayo imali ewuhlweza besho ukuthi banathi hayi khokhani imali ewuhlweza nje abaphansi abafuna imali ethini hhayi silo mama mhlawumbe nganginomali engango-15 rand ewuhlweza ngimnikho zathi akayifuni yamaphepha yonke imali yamaphepha ngase ngifake lapha including neyami shuthi kwaku-more than 50,000 hayi uthi nangempela-ke mase-ke ethi-ke nizonentuza-ke sizohlukana-ke manje ngey'ndlela mina ngibuyela etafuleni lami nina nizoyibonela ukuthi-ke umuntu uqhubeka nendlela kodwa after 30 minutes usungayivula-ke imali yakho hayi kuthiwa nangempela lo mama lo ashonele nalo baba ashonele alandele lo mama lo akade behamba lo mama lo kade efike nalo mama lo ontshontshe lo mama oxoxa isitori hayi kuthiwa lo mama kubo yena yedwa oyibhekela le hayi kuthiwa-ke nangempela-ke kuthiwa nje uthi umama nje ngithi sihlukana kube khona into engathi iyangitshela ukuthi isiphukuphuku wena ungapha abantu imali yabo uthi umama kube ngathi ikhanda liyapina around ethi uyaqalaza abantu abasabona gone boba u2 lo wesifazane nalo wesilisa gone abasekho thiwaqalaze nkosi amazi agijima ethi akulutho songathi akaze kube bikho bantu nje around la ethi umama vele athuke yabo avela ashaya uvalo vedana ahlale phansi avela uhlephulele uplastic ahlephulele newspaper efuna ukubona phela ukuthi imali yabo kuthiwa vedana iphuma inqwaba yaphepha and mase buyisa ingqondo oyakhe ilentuzana engaqumbile njengalo mama kushuthi la bona khona shuthi bamswa phela because ayisequmbe ngaphezulu kwalawa wakhe ayithiwa nangempela-ke ahlale phansi nomama kuthiwa akhala ibokuze bembona ukuthi kwenzenjani mama kuthiwa cha kuthiwa isikeme esidala nkosi yami awuncese ma kuthiwa lo mama lo akhale nkosi yami manje into esimkhalisa kakhulu ukuthi uzothini kudade wabo because ingane iyashada leyo khe kuthiwa lo mama lona anentuze-ke afonela umyeni wakhe amtshela ukuthi sengibe nenkinga lana sengivele ngabanjwa angisenasho imali yokubuyela emuva were yokuthi umyeni wakhe athi kodwa wasehlelwa yini kuthiwa kodwa sehlelwa yini kanti vele before ngathi bake baxabana nodadewabo bathi kwaba yinto ephinde iphele yabo
Hhayi kuthiwa nangempela-ke umama Nkosi yami umyeni wakhe kazama indlela yokuthi agcine ebuyisiwe-ke eThekwini ngoba ngathi kuthiwa khona abantu ababeshaya i-distance yakhona, so abacelela umkhwenyana ngathi wayebazi abanye wacela Nkosi yami bemgibelisa umkakhe, yezwa. Kuthiwa nakhona lowo mkakhe kumele ahlale alinde le moto le izigcwale kuze kube leyo moto yalowo mngani kababa lowo. Ayi kuthiwa nangempela umama engasakhali, kuthiwa kwala etekisini ulindile renki nje uyakhala. Ayi kuthiwa eventually kagibele kumama abuyele ekhaya, efika amchazela ubaba sonke isitori. Athi ubaba nje yo angazi mina sizoyithini kodwa ngcono ubudadewenu shithi komele uhambe uyomchazela. Ayi kuthiwa nangempela ahambe umama-ke, kuthiwa mehamba afike-ke yazi ukuthi uma kunomshado kulungisela umshado nje kugcwele already kuyaphithiza yabo kunenyakanyaka. Ayi kuthiwa afike-ke atshela udadewabo ukuthi nginenkinga kanje kanje. Kuthiwa udadewabo aqomise isililo njengomuntu oshonile, uthi akhale njengomuntu oshonile, hayibo kubuza wonke umuntu kanti kwenzakalani. Uthi nami sengisaba nokuchaza, uthi angixoshise okwenja, athi nje ungihambele kade ngakubona ukuthi awuyifuni ingane yami nami awungifuni. Uthi hayibo wangixosha, yezwa. Uthi ngisabathe lutho wangixoshisa okwenja. Hhayi uthi hhayi kudlule nje mhlawumpe iy'nsuku ey'mbili, uthi hhayi ngivedane kufika abantu sebephethe ibhamu lapha kwakhe, befike besho ukuthi wena ungacabanga ukuthi ngathi kwakaba kubo kamkhwenyana wamakoti lo ozoshada, bemtshela ukuthi asizonile lima thina, imali kamfowethu ngeke uyenze kanjalo. Kuthiwa bathi nje uzoyikhipha le mali. Kuthiwa asho Nkosi yami umama ethi anginamali. Kuthiwa bethi it's either siyakubulala noma uyayikhipha le mali. Ethi umyeni wakhe azame efonele nabantu ezama ukuboleka iy'mali-ke at least imali ukuthi akhokhe lo 50k. Kuthiwa nje angayitholi. Kuthiwa baqukula endlini, baqukula zonke izinto ababebona ngazuthi yabo zinemali. Kuthiwa bayishiya indlu ngisho osofa bathatha bafika neveni yaphuma igcwele ithe bashaya igrosari kulo muzi, yezwani. Kuthiwa bagrosa yonke into ababeyifuna babashiya nje endlini kudengwane, ama-TV, yonke into enevelu eyayileya ndlu bayithatha. Kuthiwa bahamba nayo-ke. So bebehambe nayo, Nkosi yami usisi kuthiwa ngakholwa lo mama ukuthi usisi wami ngangenza into enjengampela. Kuthiwa nje kwahlalwa iminyaka kungasangenelwana ngenxa yalelo salamuzi lelo elalenzekile. Ayi kuthiwa-ke uthi lo mama ngisebenze kanzima, yabo ngisebenza nzima because yena wayengakholwa ukuthi imali ilahlekile, wayenokuthi nje imali ngiyamxhopha ngizama ukumosha into yengane yakhe, yabo. Uthi ngoba ngisho nasemcimbini sasingavumelekile, sagcina singasayanga kwakulowo mshado, sasingasavumelekile emshadweni, sekudlulwana kanje endleleni ngathi akwazwana kanti sakhe ngandawonye. Uthi engatabalasa ngasebenza, uthi yangidla into ngazaca ngabamncane, yezwa. Uthi nginyanywa ngisho ingane le engangiyoyithengela, uthi ngancipha ngabamncane, uthi ngasebenza kanzima ngaze ngawuhlanganisa u50,000. Uthi emva kweminyaka uthi ngahamba nje ngaya khona ngafike ngamtshela udadewethu ngathi ngangingeke ngize ngiyenze into ngamama. Uthi ngamnika u50,000 wakhe wawuthatha wawunikeza ingane yakhe. Uthi kodwa kuze kube namhlanje ayibhekani stili, akangikhulumisi, asingenela nje, siyadlulana endleleni ngathi asazani. Umndeni wethu nowami awungenanga, ngisho ngashona kwakhe angilibhadi, naye ngisho ngashona kwami akalibhadi. Hhayi kwaphela kanjalo-ke nje ngaye nosisi wakhe. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje. Please share more stories guys. Thank you so much.